Sanibonani guys, igama nginqobile nginiphathela amazilela omkhokha ngomhla ka-16 May. Hayi guys, uNdlovu nango-ke seqamba amanga. Uthi kunkosikazi wakhe nendodakazi yakhe, kade nganibona mina ukuthi le mali ngiyebile. Kade nje ngithuli nginibuka nje, ngifuna ukubona ukuthi ngizomtshela nini iqiniso. Yafika wena nkosikazi uthi usuyithathile imali wayise ebhenki. Ngithuli nje ngiyakubuka ngoba phela mina nginamandla. Mina nginsila kaMkhululi. Yonke into ngiyibona nje iseza lekude. Ngifuna ukuthi ningitshele nina khona ngizonixolela. Yazi wena Sibahle uyanginyanyisa. Uyanginyanyisa mengibuka nje wena ngiyanyanya. Ugcine nini wena ukuthi wenze kahle njengendodakazi yami? Uyahamba wenza kabi ufana njengendodakazi kaMamzobe. Izenzo zakho zifana nse njengoMamzobe ngathi uzalwa uyena. Uyantshontsha, uthanda imali. Yes Sibahle, suka phambi kobuso bami. Suka nje phambi kwamehlo ami, hamba. Sibahle bandla wanyobozela waphuma wahamba. Waqeda wabhekisa amehlo ngonkosikazi wakhe. Wathi uhlaleleni wena? Nawe phuma, hamba, phumani la. Yes. Bobabili base bamshiya kuNdlovu. Akagcinanga-ke lapho uNdlovu. Uhambile waya unkosikazi wakhe wesibili. Yena bekade pheka unkosikazi yena ehleli kusofa uNdlovu. Wathi, yazi nkosikazi, angikholwa ukuthi uDifa uthi ngeke ayikhokhele imali. Kube kunobuntu indodakazi yakhe yenza isenzo esimbi kangaka. Uthi unkosikazi wakhe, wena baba, ngiyathembela kuwena, namandla, uhlakaniphile. Usikhohliwe ukuthi ubani? Wathi ngikhatsheni mina uboya benyathi bathe he. Ngakho-ke kuzomele uqhamuke necebo. Wathi, qinisile nkosikazi. Kumele ngimfundise isifundo angakaze asifunde uPhakathwayo. Uthi-ke ngihambe, ngeke ngidlale mina uPhakathwayo. Wathi unkosikazi wakhe, he, kunjalo nje baba, hamba, umqondisi. Uhambile-ke wabiza umhlangano awo wonke amadoda omkhandlu. Wafika laphaya wambheca ngobubende inyama engayidlanga uPhakathwayo. Washo ukuthi uyena lo uthume unobuntu ukuthi akahambe yokuqola uSibahle ukuze phela ahlenqe esikhundleni sokuba insila yeMkhululi, abese kuba uyena uPhakathwayo obuyele esikhundleni sokuba insila kaMkhululi. Hayi-ke amadoda omkhandlu ikakhulukazi uSifociya akayizisanga kahle le ndaba. Wathi kungani sikhuluma ngoPhakathwayo engekho la? Wathi uNdlovu kufanele phela sikhulume ngaye engekho la ukuze ngiwakhiphe kahle amaqiniso akhe engaze angiphikise. Amadoda omkhandlu amthemba uNdlovu ukuthi ngempela uPhakathwayo unento yokwenza ukuthi unobuntu agcine esethatha imali yebandla esabise uSibahle. Uze wathi uNdlovu unobuntu uthe uSibahle uzombulala nje nyame ukuthi akamnike le mali. Hayi namadoda omkhandlu akukholwa konke lokho. Kube kwamanga ahlaza cwe. Yo guys, impela ingane mekuthi iyavundla esibeletheni sakho inyanga ezo9 ayikho into ngeke yenzele yona. Kuthe ngisho engafuna uPhakathwayo ukuthi unobuntu akhishwe ejele, uMamzobe waphuma ngasese wayombheyilela waqeda wayomlanda ngemoto. Uthe sengaphandle komuzi washo unobuntu ukuthi nganibona nobaba nijabulile nijoga la ngaphandle ngisemotweni. Ngabona ukuthi hayi ni happy. Angisafuni manje ukuthi ngingene empilweni nginiphazamisa. Uthi uMamzobe, indodakazi yami, noma ubaba wakhe kulahlile, mina soze ngakulahla, uyingane yami. Wathi unobuntu mase kumele ngihambe. Wathi uyaphi unobuntu? Waze ungene nami ngaphakathi. Wathi ngizombhekela ubaba. Wathi mntanami, ngena ngaphakathi. Noma yini ofuna ukuyisho kumele uyitshele uPhakathwayo. Ukuthi uzothatha kanjani bona khona. Ungamane nje uhambe. Buka nje ngisho ikamero lakho ngikulungisele lona. Impahla wayishiya ngesikhathi uhamba ngiyithathile ngeza nazo kule muzi omusha. Woza umndeni kanjani kungekho omunye welunga lomndeni wethu? Kumele sibe umndeni sipheleleni sonke. Hayi unobuntu wagcina evumile-ke guys, wangena ngaphakathi. Uthe uPhakathwayo nje ethi Thenjiwe ulaphi? Kumele sihambe. Kumele sithi nhla nangunobuntu. Wamana shwaqa ebusweni. Wathi nobuntu. Unobuntu waminca guys. Lapho uMamzobe wamane wahlehlela wamaqekelele kude. Wasondela uPhakathwayo. Ehline uba ebusweni esondela kuyena unobuntu. Guys, bengithi uzomuhola ngende impama ezomlahla lapha phambi komnyango. Into ayenzile uPhakathwayo umane wayibamba indodakazi yakhe emahlombe. Wayithakazela, wathi gumede. Wathi qwabe. Unobuntu wamane zadilika inyembezi. Waqeda wayisondeza esifubeni, waqeda wayanga. Guys, uPhakathwayo
shuthi nje uxolo lwakhe akusilona lokuzenzisa, akagcinanga nje ngokuxolela umama Zobe emva kokwenza izinto ezimbi ezisabisayo. Uphinde futhi waxolela nansi indodakazi yakho Nobuntu esikhundleni sokuthi athi ngakutshela ukuthi hamba Juba bawuchutha phambili. Akashongo lutho, akakushongo konke lokho. Umane nje wayithatha wayisondeza esifubeni sakhe wayiphuthala wathi wamukelekile ekhaya, noma uma nikinike unjalo ngiyakwamukela mntanami. Guys, iphele lapho-ke. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama nginqobile nginiphathela amazwi-ke